Siyabingelela wonke umuntu okhona kuphi nakuphi la ukhona khona siyabingelela. Uyabingelela namhlanje uDr Sibhikile uyishingishane zomoya umavula uvaliwe kwamba bangamthanda bezizwe. Wonke umuntu okhona ke siyambingelela. Sanibonani nonke. Cha ke namhlanje sengiphinde ngabuya futhi ngikhona impela sengifikile usekhaya usemgwaqeni kuphi nakuphi la ukhona khona siyabingelela. Cha ke namhlanje awuningi kakhulu engiza nakho vele mangabe ngiza ngihlezi ngizi nezinto eziningi isuke nje kufana nokuthi ngithunyiwe kahle kahle suke sengithintekile suke sengithintwe ngabantu ngoba nazi ukuthi kule channel ka Dr Sibhikile sikhuluma ngezinto ezibaluleke kakhulu ezithinta impilo zabantu kule channel ka Dr Sibhikile. Kune video ke la eke yaphuma la ezintsukwini ezedlule ezingengakhi. Le video lena sakhuluma ngodaba olubaluleke kakhulu. Sakhuluma ngabantu abawu-15 esithena abantu abawu-15 sifisa ukubasiza mahhala. Ngaphinde ngayicacisa futhi lento ngathi ngajabula mangabe ngathola abantu laba bathi ayikhona bona umuthi abakholwa ukuthi uyasebenza nalaba bathi sebehambe kakhulu bangalithola usizo. Ngase ngithi ke nami ngifisa ke nami ukuphosa igalelo noma ngibabonise ukuthi kahle kahle la kwamhlaba uyalingana. Umuthi sinawo la, umuthi ukudla kwethu la, yona nto leyo esikhule ngayo la kwamhlaba uyalingana, akubalo lempilo eceleni. So ke ngathi ke ngifisa abantu ukuthi ngibaprove noma ke ngibabonisa amandla enginawo ukuthi angakanani. Ngathi ngidinga abantu abayi-15 engizobasiza mahhala. Hayi ke nangempela ke abantu impela cha ngakusasa kwakhona nje kuphume ivideo abantu bavele befika baba extra kunalo 15 esikhulume ngawo. Vele bayithatha induku vele yaphela into. Kumanje nje ngikhuluma badila nawo ngoba ngikhuluma. Manje ke kwabe sekufika ama-complain ke bakhalaza abantu abasizwa uDr Sibhikile. Bathi bona ke laba bahamba la ekhaya ka Dr Sibhikile. Bona ke ngibabekaphi bona ngoba nabo phela bayifuna nabo lento le. Bayidinga nabo balidinga lolu sizo. Ngathi mina cha phela ohamba la ekhaya kwa Dr Sibhikile ngeke ngize ngimbale nalabo bantu labo abangakaze baze bafinyelele la ku Dr Sibhikile ngoba labo bantu vele already bayazi ukuthi sisebenza kanjani. Kodwa besikhuluma ngabantu abathi cha sebekhathele ngoba laba sebekhathele ukuhamba mase befikela ekhaya baqala phansi bakhuthala ukuhamba ngoba isuke sebayibona imisebenzi esiyenzayo baba nomdlandla isuke sebenomfutho. So ke kwenzeka ke lokho manje ke cha hayi khona sengiyabona ukuthi hayi ngeke labantu phela bayangithandazela. So ke ngase ngicabanga ukuthi cha ngoba yonke into engiyenzayo phela ngenzela isizwe ukuthi isizwe asiphile. Angiphinde ngibuye futhi kabusha engathi lo 15 engikhuluma ngawo ngathi mncane kakhulu ngoba umuthi sowenza khona la yonke into siyenza khona la ize ke kuthatha isikhashanyana nje mangabe sowenza senze izinto zakhona. Ngithi angiphinde ngibuye futhi ngingabavaleli ngaphandle abantu ngoba abantu bakhale kakhulu ukuthi awu lo 15 ngathi kwemncane kakhulu. Ngoba lokho kufikile lokho isidalo sala ekhaya esisebenza ngaso isona esithe cha abantu asenze lolu hlelo lolu esinalo njengamanje lokuthi mangabe senza induku
cishe lolu hlelo lusazoqhubeka nasey'ntweni ey'ningi ngokuhamba kwesikhathi. Loqhubeka lolu hlelo ngoba impela amadlozi ala ekhaya aliphasisile athi cha lu-right kakhulu, alijabulela lolu hlelo lokuthi uma senze induku entsha la ekhaya sizoba ne-special, kodwa sibe nabantu abathile esiyothi abantu abayinani elingaka sifisa ukuthi sibasize mahhala. Ngesizathu sokuthi cha sekwandile lokho ukuthi abantu bathi abasizakali. Abantu nje balahlekelwe ithemba kakhulu, manje sifisa ukubuyisa ithemba kubantu ukuthi babe khona abantu abayothi cha umuthi ukhona, umuthi uyasebenza. Injalo nje indaba. Ingakho-ke sengithi cha angenze le video nje ngokukhulu ukushesha, kusebusuku nje kunjena ngenze le video ngokukhulu ukushesha. Ngibadlulisela abantu ukuthi cha kuleli viki leli nje ngiyothi mhla ka-17, 18, 19, 20, 3 days. Kule 3 days lena impela le ndaba ka-15 siyiqala phansi. Njengamanje-ke akufani nasekuqaleni ngoba ekuqaleni sasekade sithe abayi-3 vele abantu sebakhona already asebevele bayithathile induku. Ngase ngidinga abantu abayi-12 kuphela. Njengamanje-ke cha ngibuyisa yona le 15 futhi yabantu again. Sithe-ke induku le esikhuluma ngayo sidinga umuntu owenza umsebenzi wokuyisebenza. Ngabe uyadayisa, udayisa ini, udayisa ama-aphula, udayisa amagwinya, udayisa ne-tech shop, unesitoro, unani, udayisa iy'mpahla, whatever edayiswayo. Siyabuyela futhi again kulo 15 yabantu esiyobasiza mahhala ngenhloso yokuthi sifuna ukubabonisa ukuthi umuthi ukhona, ngoba siyazethemba ngomuthi esiwenza la ekhaya. Siwenza maqede siwuphasise, siwubone ukuthi uyayenza ngempela leyo nto leyo. Okusho ukuthi-ke kuleli viki leli from mhla ka-17, 18, 19, 20 kuyo le nyanga esikuyo, hhayi ukubheka le nje sabavulele labo bantu labo. Sithi-ke abantu abangasindwa ziy'nyawo ngoba abaningi kulokho kwedlule basindwe iy'nyawo. Ngaze ngabadabukela masebefona bekhala ukuthi cha impela bayafisa nabo ukungenelela. Sithi-ke kulokhu abantu abazama ukusheshe bengithinte, basheshe bengithinte ngokushesha ukuze umuntu angaze ayithole sekuphinde futhi kugcwala, angasayibonanga lento afisa ukuyibona. Ithuba-ke leli futhi engilivezayo ngoba abantu sifisa ukuthi abantu bathole usizo basizakale, babone ukuthi nangu umsebenzi womuthi. Silana-ke kule video nje ngikhona la kamhla kuyalingana la ekhaya kwaNdlovu la engisebenzela khona. Ngiyophinde futhi abantu ngibanikeze ama-directions ukuthi la ngoba kwaMhlaba uyalingana kuduze kweJozini, kuduze kweBhambanana, noma ngabe ukuphi-ke la usuka khona wena. Uma kuthiwa ugibela iy'moto, ugibela iy'moto eziya kwaMhlaba uyalingana, kodwa eBhambanana esohle emathayini. Kwehle emathayini suke sekuseduzane kwaNdlovu, sobe sixhumana lapho uma ngabe uza kuphi nakuphi la ukhona khona, noma ngabe useGoli, useMpangeni, useNyukhasela, useThekwini, wherever la ukhona khona. Uyofika la kwaNdlovu sifike sizokwenza lo msebenzi esikhuluma ngawo. Iy'namba zami zocingo ithi 071 106 9603. Ngiyiphinda futhi 071 106 9603. Lo muthi-ke sikhuluma ngawo la vele njengoba sichaza nje ukuthi sifuna osomabhizinisi, ngabe abancane ngabe abakhulu, awunandaba ukuthi usomabhizinisi ongakanani noma ngabe umsebenzi owenza ukuyisebenza. Lokhu ngikwenzelani-ke na? Ngikwenzela ukuthi abantu abaningi kahle kahle bayazi ukuthi la ekhaya
senza umsebenzi wokuphakamisa abanye namanje abakawathola amandla ukuthi bakwazi ukungenelela ekuthenini bakhona ukuphakanyiswa la ekhaya ngoba ukuphakamisa vele izinto zakhona kunama-level akhona izinto eziqala enkomeni njengala emakhaya umuntu uyikhokha nje inkomo esibayeni makuthiwa ufuyile ushintsheke akukhethwa la ekhaya ukuthi mawuza lapho uzokhokha ngemali uzokhokha ngenkomo akukhethiwe lokho umuntu kuba yilokho esuke enamandla akhe abona ukuthi mina amandla amafinyelela kulokho akukho esuke thina sidinga khona kuwe. Ingakho-ke sithe-ke cha senzela abantu ukuthi bathole amandla ukuthi mangabe bafisa ukuphakanyiswa baphakamisela indlela zencebo abanye bafisa ukuqinisela imizi yabo bafuna ukwenza lokho nalokho yabo uthole ukuthi amandla abanawo abantu badinga usizo kodwa amandla abanayo. Ngakho siveza amathuba njengalawa ukuthi cha kuhle ukuthi abantu sibe naso special nje sokuthi mhlambe sothatha inani elingaka phela kungaphela umuthi ukuze kungaphela umuthi mahala nje abanye abantu bangasalithola usizo kodwa ngeke sithathe wonke umuntu. Ingakho sithi nje u-15 esizokwenza ngama-test kubantu hayi nanokuthi siyatesta kuzokwenzeka le-15 bayibona lento esikhuluma ngayo yenzeka bese-ke kuyaqhubeka kanjalo ngokunjalo. Ingakho singeke sikwazi ukuthatha isizwe sonke ngoba phela masithatha isizwe sonke ziningi izinto ezenziwayo mangabe kuhlanganiswa la. Nami nje uma ngisebenza lapha nginabasebenzi khona la abangilekelelayo nabo labasebenzi ufuna ukuthi phinde phela sibabheke ngenyanga nabo ukuthi kube khona abakutholayo. Abantu bakhalile-ke bathi hawu ukube kuthiwa nje kukhona odokotela abanjengawe kuphela noma ungavele uqhubeke nje uvele uthi nje cha awugcine ku-15 uvulela one way. Ngase ngibatshela ukuthi cha phela kunzimana kanjalo ngoba okusalayo bangilanda induku nami ngifaka upetrol emotweni ngihambe ngoyilanda ngoba ezinye phela iqhelile la kamhlaba yalena siyahamba ezinye induku masiyilanda sicross amabhoda siye kude siyilanda mase sibuye nazo induku dinga zizosetshezwa mase isetshezwa lana-ke namba phela abasebenzi nabo kumele sibe nabo la ukuze bazokwazi ukuthi basenzele lama-product abe yilento esuke siyidinga la ekhaya. Yilokho nje bafowethu nodadewethu akuningi kakhulu. Ngithi abantu-ke laba bese bethukile bathi cha sebasele ngiveza futhi elinye ithuba another 15 futhi yabantu abazosizwa mahhala kule nduku le eyithinta indaba zebhizinisi esiyobathestela yona. Ngishilo-ke futhi ukuthi cha njengoba nje sizoyenza kanjalo le nduku abantu sobanika mahhala vele induku ephelayo isebenzisa iphela ngenkathi siyiphele soyabuya-ke uzoyikhokhela usoyithenga-ke manje ngokusemthethweni ukuthi kube ngeyakho. Le engiyenza manje bengisenza ama-test hhayi-ke abanye nje la bayithathile cha sebavele bathi cha nje bafuna ama-price abo bafuna ukuyithatha-ke nje manje bangabasahlukana nayo baphile nayo le. Yilokho nje akuningi kakhulu angezokulokho nje nginibambelela ngiyonxusa abantu ukuthi-ke mabasubscribe kule channel ka-Dr. Spikili abangasubscribe ngani ngoba ziningi izinto ezinhle esisazoyiphathela abantu kule channel. Kungekudala nje iyabuye ivideo futhi iyobe ingagcini ukubuya. Ingakho abantu sithi mabasubscribe kule channel ukuze mangabe uDr. Spikili ekhipha ivideo la wena ukwazi ukubona kuqala ukuthi kunevideo eyiphumile. Ngani ngoba buka nje abaningi abantu abangasubscribe bacishe baphuthelwa indaba ezinhle kankana. Yilokho nje akuningi kakhulu ngiyazibongela ngicane ngibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga. Bye bye.